Floyd Shivambu sondela ndoda noma ibapha abantu abakwaziyo nabakuthandayo ngicela bakutheke uzila isikhathi samaqiniso ngoba angifuni mina udavuze Floyd wenze into ongenayo isho ukuthi iyaphambili noma iyemuva noma iyeceleni noma iyahlehla noma kunjani angifuni leyo nto mina funi mina angifuni indavundavo mina bese ngithi Cyril Ramaphosa nawe sondela ndoda kuzokhuluma ngibhaka manje General Mkhwanasi sondela ndoda nawe baba Jacob Zuma sondela ziyakhala manje ngeke sikwazi ukuphila ezweni esosatshiswa siphinde sinathi mase siyasaba kufanele umuntu bethi mase nathi ngaphela siyathuka satshiswa abantu nje angiphathi makuthumuntu okusabisayo umuntu ovela obekwa abantu lemhlabeni we need to understand one thing amandla wokuphatha amandla wokudecide ahleli kubantu umehluko ukuthi abantu understand ukuthi banamandla angakanani abantu ngendlela abazimpatha ngayo understand igolide abaliphethe ezandleni abantu bangadecide uma bengakwazi ukuhlangana abantu bangadecide ukuthi kusasa bafuna kwenzekeni yenzeke leyo nto kodwa into yabantu abasuke babaholi iskill sabo ukudivide abantu nabo abantu bese beyadivideka belo bekhuluma into abangenayo isho yayo ngithi mina ke njengokingibhala uma sengifikile angikhuluma indavundavo mina ngoba angiyona impatha mina ngiyajabula ukubona nazo ezinye iziphathi mandla zingena zizathi impela mangabe zingena ngikhuluma indavundavo mina ngifike la ngasho ngathi isinqumo sika president ngekusasa lika minister uSenzo Mchunu sizoma kanjani akubanga kanjani now I believe ukuthi it's the right time for South Africans to listen when I speak ngoba lento yokuthi kuzolokhu ngithi mangikhuluma kube khona abantu abayitshethi basile bengafuni ukuzwa bohlale beshaya kanjalo labo bantu ngithi mina reason why ngibiza upresident ukuthi abe khona la president asithathe leli thuba kungabi ithuba lokudlala ipolitiki ake kube yithuba lokuzwa ukuthi ama South Africans athi siyazi ukuthi vele ithemu yokugcina nayo futhi angeke iziphele yakho umongameli kodwa akathi mayehoxa akahoxe igama lilihle ashiya abantu bewi-hype bejabulile noma iningi labo ngoba vele ngeke ubajabulise bonke mongameli siyakwazi lokho kodwa bashiye kodwa kwi-hype ukuze nomuntu ozongena ahlala buya kukhumbule umongameli ukuthi sike saba nomongameli okwazi ukulalela abantu ngeke kube umlando omuhle ukuthi umongameli waze waphuma esikhundleni engakwazi ukulalela abantu bese ngiza kuwena Floyd Shivambu mfana angifuni ukuqambela amanga uhlakaniphile ufundile uyayi-understand ipolitiki but yonke into engiyibalayo Floyd ayisebenzi mawuhola abantu abaholwa ngokuthi uhlakanipheka kangakanani abantu abaholwa ngokuthi ufunde kangakanani abantu baholwa ngokuthi how much spiritual gifted you are ngoba abantu awulawuli bona mawulawula usukulawula amadlozi abantu kunamadlozi abantu afa engafundile kunamadlozi abantu afa itifiketi zasala emhlabeni so wena lawula amadlozi abantu kungaphushi lento yokusa nokufunda phambili and hamba nespirituality hlonipha umuntu onotho hlonipha umuntu ongenalutho hlonipha umuntu osazoba notho hlonipha umuntu ocabanga ukuthi wena usile kunaye manje wena Floyd into engibone kuwena as much as uhlakaniphela ipolitiki but awukuhlakaniphela ukuhola abantu
Ucathi yonke into it's about ukusa nokuba educated bra. Ukuba educated is very good. Kodwa kugood bengabe uzozisebenza noma uyosebenza kuma private sectors. Where lapho uzoreport kwi-boss. Kodwa masikhuluma ngokuhola abantu bra. Kufuneka ube spiritually gifted because uhola amadlozi abantu. Amadlozi abantu abafuni into eziningi. Ngeke uwashaya ngomqondo, ngeke uwazele ngemfundo ngoba abona ngale. Ungarobha umuntu ophilayo nje. So mina Floyd nje manje bhuti wami angifuna ukuqabela amanga awunawo amandla. Lonto usazoyibona. Awunawo amandla wokuthi ungahola iqembu. Kodwa unawo lamandla okwazi ukuassista umuntu onamandla. For instance nje njengoba kade usebenza noMalema. uMalema unawo lamandla aka spiritual ngiyawabona and maningi. uZuma unawo lamandla aka spiritual ngiyawabona and maningi. Kuzothi uCyril Ramaphosa unawo lamandla wokwazi ukubambisana nabantu abanamandla. Kukhona ukuthi ube yigwala kodwa bese uzwana nezikhwakha. So uRamaphosa unjalo as much as engenawo lento yaka spiritually gifted kodwa abantu abambisana nabo baba namandla. Izinqumo ezithathayo usupportwa abantu abangemumva mase ziyakwazi ukwenzeka. Nawe mawuyigwala uyakwazi ukuthi uyinqobe impi ngokusabisa ngomfweni, usabise ngobhuti bakho, usabise ngabantu abaphila nabo, usabise ngabantu. Uyigwala wena kodwa ngoba kusatshwa abantu ohamba nabo awunamandla ngoba abantu ohamba nabo banamandla. Iyakwazi into enjalo ukuthelelana. So uRamaphosa uthelelwa yilonto into yakhe imfuna ukuthi engathi angahlale eba nice kubantu abathile. Kanti uJacob Zuma yilabantu abathi abashofu benkani kwabanenkani. Bese kuzothi oMalema abashofu benkani kwabanenkani. So ngithi mina Floyd mfethu ukuthi nje ngicacisa into yakhe angifuni mina lokuhle kwabantu la. Ngithi mina njengamanje you can do your consultation as much as you want bra. Kodwa uyogcina ufana namaqembu afana noHope. Amaqembu afika wangawazi ukuthi aphele laphi. Kanti ukuhlakani bakho kuyakuvumela ukuthi bambisana nama leaders. Mina ngithi ke ngoba vele ipolitiki idlala all over. Ngithi mina musa wena ukulwa nalamadoda. Floyd ungalwi noJacob Zuma. It's a free advice bra. Yakutshela Floyd ungalwi noMalema. It's a free advice bra. Floyd ungalwi noCyril Ramaphosa. It's a free advice bra. If you don't want to listen to me, baba, you better go to hell. I don't care. Nathi sizokuyeka. Okwamanje ukuthi mina I'm a bit worried about abantu. Now you fall under abantu abako level 1, Floyd. Awufana lezi inkuzi engizibalayo. Azikho ko level 1. Bese ngiza kulolu daba lika Mkhwanazi. Mkhwanazi. Ingqinamba yesibindi ithi isinqumo sithathile. Awusijiki, awugoqwa, awushintshi, awudidiswa. Mkhwanazi ngiyazi mina General Mkhwanazi. Maningi ama meeting nezingcingo eziza kuwena. Zabantu abathi Mkhwanazi ehlisa umoya sizoxoxa. Mkhwanazi, angithi uyabona abantu ukuthi sebesukume kanjani bekusupport? Ungalokothi ngelinye ilanga wenze ivumelwano ezodayisa labantu. Silwile izimpi ezinjalo. Mina umsebenzi wami kulula abantu mina. Mina anginendaba nobuholi, anginendaba nenyoni, anginendaba. Kodwa Mkhwanazi, ngithi mina ngiya-understand ingcindezi ophezukwayo. Ngiyawa understand ama negotiations abakufaka kuwona osawa decline. Ngithi lama negotiations aqhamuke emaceleni. Uze ungabadayisa abantu ngoba khona abantu sebedecide ukuthi bafa la ufa khona Mkhwanazi. Wenze into engajwayelekile ukwazi ukuphumela obala. Uveze izinto engavezwa. Normally ihhovisi liyamvala umuntu ukuthi akhulume into afuna ukuyisho. Ihhovisi liya restrictana. Sithi wena ube nesibindi sokwazi ukudlula
kuyihhovisi waya kubantu wabatshela iqiniso ekade abantu belisola baze balibona ukuthi yilo. Sengithi mina ngiyacela Mkhwanazi, ngiyayazi impilo uze ungabadayisi labantu. Bona abantu ngiyabazi bayadayisana sometimes, kodwa wena ungabadayisi. Ngiyacela ngoba mina ngimile la ngime khona entabeni nje obungibona ukuthi ngimila. Ngimile ngithi mina ngifuna iqiniso to the public. Funa iqiniso to the public. Malema ngiyazi mfowethu ukuthi uyabathanda abantu bokufika. Ingakho wazi washo iqiniso wathi akumele bahlukunyezwa, kumele ngimnawe lapho. Kodwa understand Malema ukuthi ikhantri okuyona ngeke uvele ukwenze konke kanye kanye. Ikhantri okuyona ikhantri yabantu abanenhliziyo ezicabangela zona abangabuki ifa. Mina ngiyahambisana nombono wakho Malema ukuthi we are all South Africans. Kodwa angifuna abantu futhi bakuninde amandla Malema ngenxa yokuthi uthanda abantu bokufika. Angifuni, ngicela uyidlala ipolitiki yakho around lapho ukuze uthole lamandla ukuze lempo oyilwayo ukwazi ukuyinqoba. Mina noma ngisebenza ngenza ini angibalibali abantu bokufika ngoba ngiyazi ukuthi we are all South Africans. Kodwa kunendlela okwenziwa ngayo. Awukwazi ukuvele Malema uzokhuluma ungakawatholi lamandla owafunayo. Malema iba upresident bese lo mthetho uyawushaya, siyakusupport. Musu uqwashisa lezi inyoni ezinomona ukuthi ngoba phela labo kufika abakhuluma iqiniso bayasebenza bayayimisela bayahlonipha. Musaka ukubaqwashisa labo esibadingayo ukuthi wena ukuze ube president wena shaya ngathi uhamba nabo, kodwa ekugcineni siyazi ukuthi lithi sonke we are African. Umehluko indlela yokwenza into ebalekile. Ngithi ngikuthayibise Malema ukuthi noma udeliver imanifesto yakho ibuke understand inhloso oyifunayo bese understand inhloso ofuna ukuyiachieve in future. Ungakuhlanganisi konke ndawonye ngoba khona abantu ozoba misled abagcine bengakuvotelanga. Show mina uKing Park wena onyanyana fuck off. Ngeke ngize ngizwe ngempatha mina ngicela ngakufakela. Nangisikisi. Bese ngiyabuya futhi khona lapho. Ngizothi namanje ngisamile. Senza umchunu lapho ukhona. Mina njengo King Park ngiyazi awusona isigebengu. Uma kuthiwa khona ubufakazi obukhona uMkhwanazi nabo namanje ngisayibuza ukuthi ngabe kwenzekeni. And ngiyayidinga impendulo njengenkosi lapho. Ngiyayidinga impendulo kuwesenzo because mina I can take your fall witnessing ukuthi akwakazi besigebengu uhlale nathi KZN kakhulu. Kwenzekeni isenzo mawusuya kunational? Ngoba mina nje ngazi usenzo mina baba okwathi noma kushubile khona iconference esake eyake yaba khona eThekwini kwelinye lamahotela ilokhu kwakusekhona lo yababe kwakuthiwa uLokhuzana wakwaba imeya lababa loya wakwaba imeya lababa bazomkhumbula abanye eThekwini before kufike ideputy yakhe kwakunomvuzo uyabo uJames Nxumalo khona event engangimenyiwe ngiyisikhulu nami ngihamba namabodyguard ngimenyiwe ngangimenyiwe uJames Nxumalo esayimeya ngathi mangifika kanti khona abacula bazofika bekwaito beplanile bezokuboycott sebedaka utshwala kwasuka ama bodyguard uyabona alawula isimo lapho wathi ufika Mchunu wafika isimo silawulwa ama bodyguard because even by that time nganga understand mina ukuthi why uboycott because ayikho into akuthiwa wrong kwakudlala politics nje. So makukhona mina idlalwa leyonto funa bazi nje labantu makukhona mina idlalwa leyonto. Mawuthanda ungamana udile nami angazi kanjani ngoba angithakatheki angidubuleki angidlala impatha angiyona inyoni angazi uma ngidlala kanjani. Sakusave kulowo nyaka Mchunu yabo. So angikwazi isigebengu kodwa Mkhwanazi bethu nobufakazi
ngijahile ukubona uma kuukuthi ngempela sekukhona ubufakazi Mchunu obuthi isigebengu hayi angifuqa mama ngabe uyiphulile inhliziyo yami ngabe uyiphulile ngoba angikaze ngicabanga ukuthi wena ungaba isigebengu ngoba awukakaze baba from education from premier akaze besigebengu Mchunu ngikhuluma ngoba ngiyabona sengene lokho uhlobo lomuntu ngishabaxoka gcwele la ngiyabona manje and ngikhuluma without fear and without sympathy to someone else angisebenzi mina ngendaba zama sympathy ngimele iqiniso nje and lemhlabeni bayashoda abantu abalimela iqiniso so Mchunu le leave lo oyinikezwe upresident ithathe kodwa okwamanje mina ngeke ngihambisana nabantu abathi qoshwa ngoba ngikabona ubufakazi abathi qoshwa kwamanje hayi mina as King Bhaka angihambisani nabo ngithini mina ngithi icase ayiye enkantolo ngiyahambisana lapho ayiye enkantolo ukuze sivule sibone ubufakazi le uthi qoshwa uqoshelwani ngehearsay ayisebenzi hearsay kodwa ngithi mina ayiye enkantolo ngithini mina ngithi le commission nama ngiyi-understand le ngoba ngiyi-understand ile commission angi-understand ngithi commission kusuke kusadlala ipolitiki hayi enkantolo because ngifuna ukubona ukuthi lo Mchunu lo engikholelwa kuyena engimaze sona isigebengu izothini inkantolo ngithi hayi enkantolo icase bese kuthi labantu abagcwele wonke umhlaba abakhuluma ukuthandwa kwabo besho yonke into bafuna ukuthatha izinqumo ngomqondo wabo angisebenzi ndaba yokuqaba mina ba uqaba nje angisebenzi mina ngisho iphoyisa amalibopha alisebenzi ngokuqaba libheka labantu abaphambili libamba ba 1 2 3 4 5 uqaba nje akusethe ngokuqaba ukuthi thini uqaba isebenzi lonto mina isebenzi lonto kodwa ngithini mina ngithi leyo commission hayi nama ngizwa kahle as much as ngayisho ukuthi izokwenzeka ingoba ngase ngibonile ukuthi ukuzwelana nokucabangelana nokusizana nokulekelelana kungakanani phakathi kwapresident noMchunu kanti nami okwamanje uMchunu ngiyazwelana naye ngoba angakaboni umkhwanazi usakhulumile nje into engisayibona kumkhwanazi mina ngisabona isibindi phela o nobuqotho bokuba yiphoyisa elikwazi ukukhathalela ubulwele umuntu omnyama cha mkhwanazi ngiyakugcoba lapho ndoda kodwa ubufakazi na uyazi abakasikhombisi bona ukuthi napho implicate uMchunu uma futhi angimdingi mina uMchunu abuye enkantolo bese kuba ukuthi ke mhlawumbe ke kwenziwa ihlale yenzeka ke mhlawumbe ke enkantolo ukuthi hayi ke ma uminister ubushwa kanjani ngoba angikhumbuli ngempela kuthiwa uminister uboshiwe ubhadle ejele ngiyakhumbula nje kuthiwa hayi bagebengile bekuthiwa hayi bangaphandle kuthiwa hayi bayakovela angikhumbuli kuthiwa phela uhlele ejele ubhadlile impela nje for 6 months ngisabone nje ngomsholozi ehlala isikhashana impela kuthiwa usejele nakhona futhi angakafuni ukukholwa kahle ukuthi esejele njengawo wonke umuntu nginako nje ukuthi wayene TV nombhede ne-dining room namalokhu nginako angakafuni ukukholwa ningixolele bafowethu yabo ngoba ngimajini mina kuthiwa ngempela umuntu ofana nomsholozi olwele izwe angathatha nje ayokohlukunyezwa ayofaka kwiseli mase kuqhamuka igebengu zasenana sithi yes qhamuke ezasemlazi kaB sithi yes qhamuke igebengu za all over sithi yes hayi ngiyibona mina nje ngimajina ehlalele kufika ojele bethi awu president ngimajina leyonto ningixolele bafethu if ngicabanga wrong lento nami ngumuntu yabo kodwa into engayithembisa ukuthi ngiyolumela iqiniso limnandi noma libhlungu igaba ngubhaka isibongo wanzama bathi ngihambile bathi ngibone ngizenzela bathi bathi ubhawuja yini ngingcwele ayikho into engiyoyisho ethiwa yenzakalanga thina siyaplana mase kuyahlelwa uma ngikhuluma ukunqoba mina usuke uzonqoba kodwa ngazi ukuthi usuke uzonqoba kanjani kodwa ukunqoba kona is guaranteed ngoba into ebalekile ukunqoba bese niphatha kahle imizi yenu lanhlala khona abantu bakuwena abanithandayo nibathande support umuntu okuthandayo ingabe khona imisindo emakhaya yabo ngeke silamule imisindo kwination silamule nemisindo endlini yakho lawula umsindo wasendlini yakho ukuze sibambane sile nomsindo wakwination onyanyawo futhi fuck off ngeke ngizwe ngephatha mina